ninyakaziswe zithelo niyakubazi ezithelo zabo nizobazi. Don't follow a person without the fruit. Amen. Amen. Mamunje sokumuntu wesipho nje. Bese umuntu wesipho akapilingana la phambi kwethu aphilinga sibukithe. Yes, Lord. Iyadleka yini impilo? Iyadleka yini? Awukwazi ukuba namanga. Yeah. Ube namanga. Ngikhuluma nomunye umfundisi baba. Ngikhuluma nomunye umfundisi. Uthi kimi, "Hey, abazalwane laba esibaqoqisa imali bayintshontshe imali yeso." Nabafaka kanjani le factory? Ukwazi ukufaka umuntu emalini ungabazi usibone isithelo sokunqaba intombi yakhe. Ukuze uhlale lapha emalini asikucheck. Yes. Elilanga siwise nje u10 njani ukuzane kwakho. Sidlulele. Siwise u10 njani nje sidlulele. Sibona wehla kancane. Sesiyazi ukuthi lona ngeke umshiye nemali lo. Uyakwazi ukwehla kancane. Sithi sithandaza wena uyazamula. Siyakhuleka sijulile wena lokhu uyazamula. Uphinde ubukana nefoni. Listen to this, bazalwane. Mina sengihlala esontweni esikhathi eside. Uyazi abazalwane abasheshe bangishiya. Yilaba esithi sithandaza yena bese ba serious ngeBhayibheli. Kade ngalifundi iBhayibheli sonke isikhathi. Sekuyathandazwa manje usufunda iBhayibheli. No, bekani. Omunye ngathi wathi hayi ngithandaza ngalo. uJehova ungimele usona. Angeke swela. Uthandaza kaDavide. Wena. Uthi siyathandaza manje, uyabona manje sifuna i-answer. Wena uyafuna. So it's very, very important. Let's tell you this. You cannot stay in prayer. Sure. One of the things is ibandla lokuqala laphumelela kwakumthandazo. Intenze ibandla lokuqala laphumelela. Uma kuthandazwa lalingadlali, lakuthandaza kuze kunyakaziseke. Kunyakaziseke uma sekuthandazwa. You see bazalwane, uyabona umuntu athandaze aze angakholwa noma kuthi impendulo isifikile. Ngikhumbula ukuboshwa ubethe. Yebo. Uthi uRoda hayi, akeningi ukuthandaza naye impendulo emnyama. Sebadinga noRoda. Angazi ukuthi yena uRoda wayengavuli ngane emnyama. Mhlawumbe kwangama-protocol. Ngoba nama-protocol lawa uma sekungama-protocol amakhulu kakhulu umoya ongcwele engasakwazi nokunyakaza. Sokungama-protocol nje.
ubona abantu babathandaza bathi nangu Petro mnyama bathi yandala abantwana ukubadla yandala uyabona waphuma inhlamba nje amazi akushiwo nokuthi ubani lo ngoba besasizokubamba yona leyo nhlamba bese sithi nasi isithelo you see lento yokuthandaza ake ngibuza wagcina nini ukubambana naye ukhale kuse bambene nenkosi kaMabuza thandaza so lento le yakho yobuvila onke amagwala amabala yebo bese kulandela amavila bazobelandela onke abantu izona sebelandela ngemuva it's very very important. In other words, uNkulunkulu noMoya Ngcwele ufuna abazalwane bathele ithelo. Ufuna bathele ini? Let me say this. Lokhuza uJohani uyabaphathisa abantu abathethisi. Uyabaphathisa abathethisi. Zaleyo. Ubani abaphathisa. Zaleyo. Ubani ukhombisa lakho likha. Abangcolisa ngesixhosa. Abathethisa ngesizulu. So uyabaphathisa abathethisi. Uthi fasanita ayozokuphenduka. Izani ithelo. In other words, lento yethelo ngathi iprova ukuthi uba awukwazi ukuthela into ngeyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Izipho iqhamuka kumoya kodwa ithelo iqhamuka kuwe. Into othelayo uwe akutheli ibandla. Thela wena. Thela. Mhlawumbe ukhona abazibuzayo ukuthi yini ithelo. Angingene kuzo. Ngoba lezi zinto sizoyibuka. Okay. What? Galatians chapter number 5. My God. Singene kuzo ke manje ithelo zika. Start from verse number 16. I like that. Verse number 16 or 17? 16. Yes. Kepha ngithi hambani ngomoya. Hey. Khona aliyekufeza izinkanuko zemvelo yenu eyonakeleyo. Come on. Ngokuba imvelo eyonakeleyo ikhanuka okuphambene nomoya. Yes. Nomoya okuphambene nemvelo eyonakeleyo. Lezi zinto ziyamelana ukuze ningakwenzi lokho enikufisayo. Amanje njengoba sishumayela sonke sifisa sengabe sisemakhaya silule imlenze nemindeni yethu akusiyona into esiyithandayo futhi nalabo abadle zona futhi akusiyona into either ubuya ngokuthi unike uba isiqila salowo omnikeze impilo yakho. Uma unikeza umoya uzothela izithelo zikabani zikamoya.
umunikeze usathane akube kusashiwo ukuthi izithelo ngale kaSathane kuthiwa imisebenzi akube kusashiwo ukuthi izithelo ngale kaSathane yabo ngoba ngale kaSathane awuxhumane awukumvini wakho awuxhumane noSathane ukuthi uthele izithelo zikaSathane kodwa uthuma wena yingakho kungasizona izithelo sekuyini come on so uyabona thina uthi hlalani kimi nami ini we are connected that is why sithela and futhi uthele umvini njengoba umvini thina singamagatsha sothela lokhu yena ayikho asithela izinto zethu sithela lokhu okuqhamuka kuye lokhu ayikho ikhona that we give it out kodwa ngale kaSathane awuxhumana bonke abantu abakhona uSathane akekho mazi akekho wakwezwa nje the move of the devil empilweni yakhe wethu uyabo uthunywa ulalele ingakho ungeke kwenzeke ukuthi ube nezithelo zikamoya nemisebenzi yenyama kanye kanye Angiyazizwa namhlanje ngihamba kwe-11 ivutha kuyosiza ngani ukuthi usibusise kanjena ungabe usangena kuyasiza okay come kepha uma niholwa ngumoya yes anikho neze phansi komthetho that's right imisebenzi yemvelo eyonakeleyo isobala yilena ubufebe ukungcola amanyala ukukhonza izithombe ukuthakatha ubutha ukulwa umona ulaka ubugovu ukwehlukana ukuba maqembu umhawu ukudakwa nokuxokozela izinto ezifana nalezi engiqeda ukunitshela ngazo njengokuba ngasho ubani ungenakho kodwa phambi kwethu akukho okwakho ngophumela khona akusakhona amaqembu nje yazinyahleka njalo nina lento leyisithi khona umuntu uthi nolaka lukamoya ubani nolaka lukamoya nalolu ulaka oluqondisa izinto hayi umsebenzi yenyama umsebenzi asukuyeke konke lokho ngaphezulu ufeba nani lokho usheshe ukubone lokho khona lokho kubambileyo
ohamba nakho. Angisha. Yaphuza mina ngidaba. Ubani ukubuza wangasala ne-percent. So, is it? Bekufuneka uma sihlangene kanje ethi manje lo don't go ethi manje lo efunda iBhayibheli ukwehla amandla bekufanele ngabe sikuleyo level ukuthi uma kuyinto yakho wazi ukuthi uzophinda uyithola. Inkinga ukuthi sijahe izipho zi-right kodwa sijahe zona ngoba isipho sisheshe sikuveze ukuthi wena ugifted kangakanani. Le gift yakho ufuna ukuyisebenzisa kithi. Understand what I'm saying? But lento yezithelo umuntu akakutshela ukuthi ngiyasibona isithelo. Vela sibone nje athi hayi umntwana kaNkulunkulu. Abone ihlunga lento lesho uJesu. Athi abanye bathi inkosi inkosi. Uyabona uyabona uNkulunkulu. Athi inkosi. Bayothi inkosi. Asikhipanga namadimoni. Akuthiyo nento ezidingayo la ukhipha amadimoni. Sifuna idimoni la. Abone nje uma ngilani ngilile. Amen. Njengoba ngilila. Izifo ziyancibilisa. Hallelujah. Izifo ziyancibilisa. You see mina uNkulunkulu umphilise kwi-sugar diabetes. Now ngiyazi ukuthi njengoba ngilila nje ugqobo olukwi-sugar diabetes is the right thing. But akusiyona into yami. Fanele ngithi ngisebenza ngesipho ngibe ngiyiqikelela lento ukuthi ngiyaziwa futhi ngizongena. So lento yezipho it proves ukuthi usindiswe ngempela futhi uya ezulwini. Wala nto ukuthi wena awuthinteki wena limaza wonke umuntu ohlele eduze osele No, sakusele yodwa mhlawumbe seyenzekile asazi. Uthi wena usunqunyiwe. Isigaxo selanquni. Yabona awusazizwa ngisho limaza umuntu. Ngoba vele kade wabona. Hayi. Igatsha kade laphuna. Sekufanele lithathwe lokufakwa emlilweni. So, iy'thelo bazalwane, iy'thelo nazo ezikamoya kodwa esebenza from the inside. Angiveze kanje. Izipho umoya esebenza upon. Kodwa izithelo umoya esebenza from within. Ukusebenza upon kamoya ukukhulisa kwandise ini ibandla. Kodwa ukusebenza from within kwenza ube matured. Umongcwele uthe kusebenzisa ebekumachora. Lento majority bazalwane sigeje kakhulu. Ake ngibuze nje. Ngiyacabanga ukuthi uJesu mabimbamba ukuba wayesenyameni. Ukuba waze wayokala. Enye izinto ezenza uJesu ubone ukuthi kwakumoya yena. Ukuthi bambamba. Athi ngifuna abantu. Athi uJesu waseNazaretha bathi awu. Manje bakhuluma. Jesus Christ. You see, uma bewa afuka no.
Ngiyathela. Uyabona abanye bethu. Athi ngena lapho. Ukubaba. Okuthuza igala ubone nje umese umkanje. Lo baba ukuthuza igala. Athi bazalwane ningasho. Because umese ubona ngamehlo ani. Enazathi ngake afike nje because usathuthi uyahlabelelo yakhala noma yashumayela vele kufike nje umuntu athi awusiyi ubani awusiye umfundisi uzona uyokakasha kade sekufuna bazalwane uyidanga simfuna siyaxolisa ukuthi uniphazamisa aphume naye kanje akekho nongalandela singasho bephuma nawe nafase hamba nekwenkosi siyakulekelela. Let me sing these words. Umoya ngcwele ehamba nathi. Umoya ngcwele ekithi. Cela ufunde chapter 14 verse number 16 and 17. Sivale kule session. Sivale kule session. So kuyantambama ngaseyini. I preach like I've never preached in my life. Experience the power and move of God. It's in this place like never before. Come on. John 14, verse number 16. Jesus Christ. And 17. Ngiyakucela kubaba ukuba aniphe omunye umduduzi. Let it come lithi omunye usho another one of the same kind. Amanye amagama uthi mina ngiyahamba kodwa ufike umcelele onje onayo yonke into engiyiyo. Umuntu another. Come on. Ukuba ahlale kini kuze kube phakade. Ahlale kini angabe sanishiya. Mungcwele lo. Noma kube Umoya weqiniso. Moya weqiniso. Izwe elingemamukele. Izwe elingemamukele. Ngeke likwazi umamukela umungcwele izwe. Ngokuba lingamboni. Number 1 alimboni. Futhi lingamazi. Number 2 lingamazi. Ake ngibuze. Uyambona yini manje? Do you see him? Uyambona right now manje. That would be a tragedy. Ukuthi abe khona singamazi futhi singamboni. He is in and out. He is with and in. Amanye amagama umoya ngcwele akafunje ukusisebenzisa abe upon. Kodwa ufuna noma upon aphinda abe in. Ngoba umoya ngcwele ufuna ukusebenza from outside in and from inside out. Uma esebenza from outside in usuke enza wena ukuzukwazi ukusebenza. Kodwa uma in usuke ekomeleza akwenza ube necharacter la sekuthiwa khona akekho umuntu ophilayo ophila impilo engcwele wena ube necharacter yokuma ukuthi I stand here ngimi nginobufakazi ukuthi uyakwazi ukuphila kumuntu ngimi nginobufakazi ukuthi izinto ziyasala konke
kwakuyinzuzo kimi yakushaya indiva nezibi ngenxa yokumazi yena ukuze ngimazi yena nasi namandla ovuko lwami ushada bokhosakabaya ibrokoya dadabayane siyathandaza manje hey ya baba Muimwele ngena kithi Sabenza Oh ya bakashayani Lokorobosha Come on Church of Jesus Christ, open your mouth and start to pray. Siyathandaza manje, siyathandaza. Please ngane kwethu mbone ekhona phakathi kwethu mazi yena ophakathi kwethu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ah, muy bueno. Filas. Sikwalise. Sikulentaba. Sifikile. Sisebuwe. Ukadeda babo sayadada. Librato shadaba. Librato ziyadaba. Kopopo sayadada. In the mighty name of Jesus, we go. Umile, ona ushula, umile paga, ujanda da bozikaba, la brado zikataba, lorobo shanta baba, lorobo zikataba, pura bashanta de bozuka, zikadaza bos. Mwele hamba phakathi kwethu mwele thika loyana kuthi noma yini ebingafanele ukuba kuye mayiwe in the mighty name of Jesus. Saka esingafinyesiwe usinisi that we may bear fruit. Touch us, oh Father. Touch us, Jesus. Touch us, Holy Spirit. Touch us, Holy Spirit. Asifuni Nkosi uhamba singaziwa. Asifuni ukuhamba kulo mhlaba singasekungena. Impilo yethu ifuna ukuba nawe ngelinye ilanga. After everything that has happened, sifuna ukukubheka. Sifuna ukukubheka. Singasakuboni ngamehlo enyama, kodwa sikubona ngamehlo kamoya. Sikhothame, sibeke imiqhele ezinyaweni zakho. Sithi ufanele wena, udluli kaNkulunkulu osusa izono zeswe. Ufanelwe ubukhosi, inkazimulo, amandla. Ufanelwe. Siyabonga moyingcwele. Siyabonga izipho ezivela kuwe. Siyabonga moyingcwele. Yenza isimangaliso njengoNkulunkulu wesimangaliso. Thank you, Lord. Oh, see.
Ropoposa. Lima Mosi. No return. Oh God. Oh Kosi. Can we lift our hands? I want us to simxelele ukuthi amandla awakho ukhosi nenkazimulo namhlanje ebusuku onamandla ehlabe phakathi kwethu enza izinto zamandla akhe uyadadabokosakabaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Just open your heart, he's doing. Wenza lento yena yedwa akwazi ukuyenza. Mdedele phakathi wethu. Amasimdedele enze lokho akuhlosileyo phakathi wethu. We will sing once and then sishayizandla simbonge. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh.